Amadoda inobugwadu phakathi. Kahle kahle nje uyabona wena. Umngani bethu lobu buqede nya nya nya. Wena usayilutho la ufana nofile la komacingwane. UMazungu yena ozikhethele mina. Kanti ubungani bethu bebulinde owesifazane ozobuvivinya. Lemizi oyishisile uzoyikhokhela ngegazi lamadoda. Ngiyayemukela-ke leyo nselela mfokakhulu. Hayi akungixolela kodwa usho ukuthi sekuyimzwilile impela iyangibusisa iphimbo lakho. Awudlala ngami wena uphenduke ngulungisa. Futhi nje ave unenhliziyo enhle, kuyakufanele impela ukuba ngowasebukhosini. Kodwa ngizoze ngikucela kabi ukuthi angithandi ukubizwa ngonkosazana. Ngifuna ungibize ngosobethu. Mina into yakho ukumbiza ngonkosazana hayi angiyifuni ngampela, angiyifuni ayilungile. Uyazi na ukuthi kuwumthetho wasebukhosini lokho, nami ayikho into engingayenza, kumele ngikuhloniphe ngikubize ngonkosazana. Lokhu ungakwenza kumama nobaba, hayi kumina. Futhi namhlanje kumele sihambe siye emfuleni. Siyoshaya umoya, sibone amanye amantombazane nje sishaya ingoma, sigide sixoxoze kube nje hayana Hayi bo, emfuleni. usuthini kimi manje? Sikanjani emfuleni wazahle uthi umama Makhanya akayifuni Uzobe into yakho setshela emfuleni. ubani umama ngoba sophuma ngesanga elingenhla. Hey, hayi. Sivumele sasilahle hlanga lomhlabathi baye Wentombokazi nyama yesizwe kusazomele ngicabangisise kahle le ndaba. Sizoyikhotha imbenge yomile ngiyakutshela. Kodwa wesisi ubuye abe nehaba phela nobaba. Enganathi sekuyikithi lonke phela leli. Sekufana njalo thina hlala sikuthwele ngeqoma uthi agane ebukhosini. Hayi. Sengisela uguga mina kumyeni wethu. Awu awukahle. Useselapho nje ntombokazi. Umuntu ubhekene nenkulu inkinga le. Kasobethu. Usobethu nje akafuni sidalo ukuyiphathise okwezinyane lenkosi. Nhlobo akayizwa nje sidalo. Hayi, kodwa uqinisile wedadewethu. Yazi ngeke ngimbone lo mntwana. Hayi. Khona into engikhathazayo lo ungafika la ekhaya. Ukuthi kanti mina ngoze ngithole nini ngempela inkosazana. Kuzolunga Uthi mntakaZulu. kodwa sisi. Kolunga. Kogcina kulungile. Sekuthi angilahle mina ithawula. Konakala ezwini emzini kababa. Kodwa khona ondlunkulu abalandwa kwathiwa bazosebenza la ekhaba kungcolile kunje. Konakele emzini kababa inkomo ikababa. Hayi, sake savelelwa. Ongavela thina hayi inkosana. Lemcoshana la. Yahlala nivele ingagani. Washo ukuthi inthayi ibomgodo wani kaja. Nawe afika kunje sisi. Kunje, kuco co co co, emcodo co. Hayi hayi hayi. Hawu. Kudlulele kodwa manje. Hawu usazoza wena usakhala ukukhala okuncane. Ngafika nini mina? Uthi co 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 co. Akusekho khehla nje lifelwe indoda ke. Ngeke nimthathe. Hayi. Hayi mina uyangixaka. Usazomela ke siyiphungule kahle le ndaba le. Ke sithi asithola nje okusakhehlana. Elimthatha hawu akakahambi. Hawu. Sibuthwele, sibuthwele. Phela sesikhona sibambisene sibabili. Sesingahlulwa yini njalo ligcekela la ekhaya? Hayi, ake sicabangisise kahle le. Ake siyibikele ukhulu. Okusekukhuluma ngempela nokho. Hayi impela Ke sizwe impela. ngeke Hayi. ikhuluma. Hayi, kunzima. Hawu. Udliwa inhliziyo wawu okwama ithi ngiqondwe ukufa wavuma amabheke solobona umendo supenyemene umpantshi udliwa inhliziyo wawu okwama ithi ngiqondwe ukufa wavuma amabheke solobona inhliziyo yami ingilahlile manje udliwa inhliziyo wawu okwami uthi ngiqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo yami ingilahlile umpantshi udliwa inhliziyo wawu okwami Wenza kahle uphungule mfowethu. Phela hayi asethenjelwe ngaphandle. Awu, Ize libi. hey, awuze umthusi. Hey. Usho ukuthi sekumoshakala nohlobo chunu. Nawe nje impela usungathemba itshe kunozalo lwakho. Awu kodwa phela kuyenzeka. Unasengonyameni. Phela wemfowethu akusho mina. IsiZulu isho. Ngiyakuzwa Chunu. IsiZulu mawulethe into ephuzwayo emntwini. Uphungule. Hayi khona kunjalo. Kodwa ke asedlule lapha. Ugcine nini nje khona ukuyobona ikhehla? Umacingwane. Umacingwane impela lozalayo. Enithi nje ukukhuluma indaba ezibalulekile. Hayi Chunu, awume ngemibuzo engathi eshumi. Lo kudla iguma lento isobala kwezinga zesele. Awu, kanti uthatha nini umfazi? Mina futhi lento yakho isiqala ukungibinda. Kanti kuzoze kube nini udicilele ingane zabantu phansi Cingwane? Bambe shaka. Wembongiseni. Kanti abuqinisile futhi lento lokuthatha umfazi. Hey, awukuzwa Macingwane. Sekufanele ngabe uyazi mina yokuthi ukuthi mina isikhathi sokusinisa amahleza anginaso nakancane. Phela mina ngifani nawe. Kodwa ke Macingwane ngithanda wazi ukuthi ngiyakuhlonipha futhi ngiyakunika izinga lakho. Okunye kufanele ukwazi ukuthi umdaka awuphangwa ndoda. Hayi, ngiyakuzwa mne wethu. Angwafela amathe amazwi akho. Kodwa uqaphele Chunu. Bengaze bekubize ngenkonkono sibhinca amaqasana kanti abazi umatasa kangakanani. Awu kodwa Macingwane, awu. Umdala mne wethu. Uthi ngalokhu kudlala umacashelana. Mina nje eyokuma ngaphansi kwezihlahla sayingeni. Sayingeni. Ungakhohlwa-ke futhi ukuthi njengoba ikhehla lisho ngisho kanjalo nje isihlahla. Uma kuyimina ozalidlalile, njengoba yimina oba inkosi yeCingwane. Kodwa ke inkinga yakho Macingwane yinye. Ukuthi walibala ukufunda. Akaze weshele nokweshela nje. Ububukele nezinsizwa umgangeleze kushaya ikhanda leli bebo. Hayi, ngiyakuzwa wena wasengonyameni. Kodwa ngisazoke ngithi ishiyo nje komalume. Khona udatshana engisafuna ukululungisa. Asoke inkinga yakho. Uyayibalekela nje wena inkinga. Kodwa mfowethu engakushiya nalo linye ukuthi uma usuzibona uphi indoda. Thatha umfazi. Hayi ngizomthatha Chunu. Thatha Chunu. Ibe idlalile, ngizale idlalile. Awuthi ke ngithe qhabu Chunu. Qhabu Chunu. Ngivele ngasutha. Hawu. Sasingakasuthi Chunu. Ayikafiki intombi engithandayo, wakhethu omthandayo, ayikafiki. Ayikafiki intombi engithandayo, wakhethu omthandayo, ayikafiki. Ayikafiki intombi engithandayo, wakhethu omthandayo, ayikafiki. Unganyasifana lapho ngiyakhona Baba nomama ngelekelele angazi ngenze Savumise Unganyasifana lapho ngiyakhona Baba nomama ngelekelele. Uyizile ishisayo. Ezithi phela uJabu uyogaxa njengoba mina ngingazi. UJabu. UJabu. Nomaziyo uJabu. Hayibo. Uthini kimi? Ngiyakutshela. Siphuthelwe nje ukuba sikhulu. Hayibo. Awuyazi loo ndaba? Lutho ntombi akade ngikusho mina. Hey, ungayithini. Ikhona enye engifikayo. Awu mntwana. Awu. Ithi-ke lena-ke. Uma ngibona Unganyasifana ngazi ngenze Baba nomama ngelekelele ngazi ngenze Savumise Unganyasifana lapho ngiyakhona Baba nomama ngelekelele ngazi ngenze Savumise Phumulilizele wemamezala. Phumulilizele wemamezala. Uyabona phela wemfowethu ngezinyane lenkomo. Ngiya ugoba amashinga lapha unkosazana Sobethu. Ngakutshela mzala lona Ugoba amashinga. ugoba amashinga mzala yena kunkani lapho. Njengoba umbona. Hayi ngathi uyakhuluma ke manje. Usho kanje mzala. Ngiyakutshela impala konkani sekusele khona ukuthi amadoda awafake ingqondo. Buza mzala. Kumnandi phela ukuzwa lokho. Phela amashinga wangampela. Kusho ukuthi sengiganiwe ke phela mina. Usho kanje. Ngumacingwane wasengonyameni. Ngiyakutshela. Sokaphakade akagugi. Eh. Kodwa ke mina gazi lami hayi semele ngithi khona ekhaya. Oh mzala. Nakho phela kufuneka ngiyojonga ngamazinyane. Kahle. Sungena amadolo amanzi emadolweni. Hayi lutho gazi lami. Hayi musuba isigwado la mzala. Eh. Wena ngilinde la. Awu thina bo thina lesinikele. Siyobona ugoba mashini. Ngiyakuthembisa mzala. Ngiyakubuya lokhu. Uzobuya nalo. Uzobuya lokhu mzala. Hayi awubuye nalo mzala. Wafunga amacingwane phele. Eh. Baba sivumela sasila.